Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyakwazi Msovukazi Mvuleni, intokazi yazalwa Mamkhize. Today ngivakashele sisi wami kuhlelo silibiza ngokuthi izigameko zempilo zongichazela kabanzi ukuthi bamgila ngani. Sawubona. Yebo, Unjani? ngiyaphila wena unjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubulisa Ngiyaphila. ababukeli emakhaya, masisitshela igama nesibongo nanokuthi ubuya kuphi ngokuhlala. Oh, ngiyanibingelela nonke emakhaya. Igama lami nguNosipho Ngakalanga ekhaya kuseNewcastle. Newcastle. Yes. Kulapho ukhulele khona. Yebo. Oh, okay. Ngicela uvele nje uhlale odabeni ukuthi bakwenzani, bakugila ngani. Hayi, mina ekhaya ngikhula yabo bengilo mntwana lo ekhaya besivalelekile. Ubungakhona ukuhamba ngisho uyodlala yabo. Mina khane ngithola ukuphuma manje ngoba sengithola isikolo ke mina ngifunda e-UKZN la ePietermaritzburg. Oh, okay. Alright. Mangifika la Ungaqhubeki nje ufila kanjani ukuthi bebekuvalela? mina bengilo mntwana lo othanda izinto mangibuka abangani bami bayaphuma bayahamba baye ebumnandini so mina bengakhona ukwenza zonke lezo zinto Bekufanele uhlezi endlini. bengisendlini njalo. Okay. And then izanazo. Alright, mangifika eMaritzburg then ngathola umngani. Sho ukuthi umngani lo vele uthanda izinto, uthanda ubumnandi, uthanda ukuhamba ubumnandi. So Uyilento leyo engithanda ukuba yiyo but engingakhonanga ukuba yiyo mangikhula. okay. Hayi sho ukuthi umngani wami angifake ey'ntweni. So mina bengazi ukuthi mangabe uwumntwana awuthandani nabantu abadala. So umngani wami lo engimtholile yena-ke uthandana nabantu abadala. Okay, sho ukuthi angitshela ukuthi yabona mngani wami mina nawe masizoqhubeka sizwana. Kumele uwenze u-1 no-2 no-3. Kumele uthandane nabantu abadala. Umuntu ozokupha imali zicabangele wena. Uzokwenzelani u-1.6 owuthola ku-NSFAS inyanga yonke. Kumele ugqoke, kumele wenze zonke lezi zinto. Hayi nami ngibona ukuthi man lo mngani lo u-right. So umngani angifunele omunye ubhuti ngelinye ilanga bo asitshele asho ukuthi masihambe asiye kunendawo ekubizwa ngokuthiwa ise-basement la ePietermaritzburg. Sihambe ese-basement masifika vele siyojabulisa. So vele inhloso yethu bekuwukuthi thina siyofunela mina umuntu omdala ozongipha imali engizothandana naye. Umuntu omdala ubuzovuma umuntu omdala kangakanani? Mina ngangithi ngizothola umuntu oboma 27, 5 lapho. Umuntu oko 27, 25 kuwena mdala ngaleyo ndlela kuwena? Mina kimi mdala ngaleyo ndlela but umngani wami umncane loyo muntu loyo. Ngaze ngafisa ukubuza iminyaka yakho. Okay, yes ungaqhubeka. Hayi alright-ke. Okay, shuthi nangu ubhuti lawo lokho eyisondalanisa kumina manje ngilokho ngiqheba umngani ngithi bheka mngani sekuyalunga. Bheka mngani sekalunga. Okay, yes. Athi angidonsele eceleni athi ungangijwayeli kabi mina siselanga lento le umfana phela lo mfana omncane ngithi hayibo mngani uqonda ukuthini mawuthi umfana omncane athi hayibo umncane lo muntu lo ngithi hayi alright wena ufuna ngithola umngakanani kanti uthi uyambona lo muntu ukuthi akanayo imali mina ngithi kanti ufuna ngithola umngani umuntu ongakanani hayi kungene ubhuti ene esandleni bekaphethe ikhiye ze-BMW esandleni. Uyangena uthi mngani nabo bebehamba bebawu2. Lapho umngakanani loyo muntu mawubhekile nje. Ubhuti yabo mangabe umbuka ngathi uyobamba u40. Ubhuti yabo ilaba bade ngathi bangama-bounce amababuka yabo bayigora banomkhaba omncane ke. Okay. Hayi athi yabona laba yasho yibo Choma Sami. Umuntu oyela ku40. Oyela ku40. Wena njengoba uthi umuntu olako 25, 26, 27 mdala kakhulu kuwena. So mekuwukuthi ukubonisa umuntu okay, hayi ngicela uqhubeke. Hayi sihambe ke shuthi siyaphuza utshwala basithengele labo bhuti labo utshwala bathi niphuzana. Hayi siyabatshela ukuthi siphuza ibla bla bla. Hayi alright bayithenge. Mabeqeda basithengele ibla bla bla lesiyiphuzayo encane then sebebuya notshwala obubizayo nami ngeke ngize ngikhona ukubu-afforda ngemali yami. Hayi mina vele sengijabulile-ke for ukuthi vele nakho basithengele into ebizayo siphuza into ebizayo labantu imoto abahamba ngazo ama-phones abawaphathayo. Ayi sijabuleke esho ukuthi-ke
mina-ke ngithole lo omunye-ke i-blesser-ke mina ngimbiza nge-blesser ngoba vele mdala. Mdala. Abe i-blesser lami-ke ayisho ukuthi-ke into nje yethu iqhubeke kusukela lapha ematshwaleni sithole iy'namba sishintshane ngamanamba siya-WhatsApp sethekstana ku-WhatsApp i-date okay wangitshela nge-date yami yokuqala wathi ngifuna ukuyaphi mina ngithi angazi ukuthi ngingayaphi kodwa nje endaweni e-right esimple. Usuqomile njalo? Yebo. Oh, okay. Sengimqomile usewumuntu wami uyi-bless. Mind you lo muntu lo mina ngiyamsaba ngikhona ngisho nokumbuka emehlweni. Angikhoni ngisho nokumbuka. Alright-ke athi mina ngithi athi noma ngabe yiphi ayikho indawo ekuthiwa noma ngabe yiphi. Okay. Akashadile lo muntu? Akashadanga ngokusho kwakhe. Ngokusho kwakhe. Yebo. Okay. Akashadanga. Alright-ke athi ufuna ukuyaphi mina ngithi noma ngabe yikuphi athi ayikho indawo ekuthiwa noma ngabe yikuphi ufuna ukuyaphi mina ngithi okay sisacela siye eMcDonald ethi eMcDonald mina ngithi yebo uthi kuyagcwala lapho hlezi kunabantu and futhi uzothi mawuhamba uzobona abantu abaziyo mina ngithi akunankinga noma ngabe bona abantu abaziyo uthi mina ngithanda ukubonakala ukuthi ngithandana nezingane ngithi okay senyam-understand-ke mangabe sesho njalo sihambe sekwenye angiyazi leyo ndawo athi mangigqoke kahle mangifika mina ngiyifakele iroko lami elivulekile namaphaca mangiqeda ngafaka ikepisi athi awukho right mawugqoke kanje mina ngithi ilokho enginako lapho ikhona oyithembile ngakho nami ngitshe ukuthi ngishayile angithi hayi ikhona enginako athi ayikho right lento oyigqokile mina ngithi manje ngizoyenza njani athi uyamtshela umngani njalo ukuthi umngani yonke into ngiyamtshela into eyenzakalayo ngiyamtshela into eyenza yena umngani wami lapho yena mangabe ngixoxela esidini lakhe umngani sebemfakela ama-2.5 imali ezinkulu mina kimi kuseza kancane uthi bekezela mngani ngiyazi istep esilandelayo ngiyasazi mina alright-ke athi masihambe siyothenga singene nje kwesinye isitoro ngeke ngize ngikhona ukusisho igama laso angithengise isudi beliphephule ayivele-ke lezi nhlobo zamasudi ngiyayithanda ukuthi vele bengingazi afford angithengele isudi enhle isudi mayiqeda ngithengele namahili nje amahle okay ngigqoke athi umuhle-ke mangabe unje ngigqoke sihambe-ke sekuleyo date-ke kube mnandi-ke sifika kuleyo restaurant leyo kuthulakele akunamuntu kunetafula nje lisethiwe ikhathi kwakuntambama ngoba for abantu abayi-2 okay kwakuntambama ngabo 6 isikhathi esasuka ngaso la sawusabambezeleke emall because besawuthenga lezi mpahla bengiyigqokile sihambe-ke sithi masifika-ke lapha kuhle yokuhle ngaqale ngabamba umlomo ngendlela bekuhle ngakhona mina bengiqala ukwenzelwa into enjeya empilweni yami ne ke kuhle sifike sihlale sidle kube mnandi siyajabula-ke athenga iwayini siphuza iwayini mina ngithi ngiyabona iy'khathi zihamba ngithi no sacela ukuphindela ekhaya manje sacela ungiphindisele endlini eres yami athi angeke uze usakhona ukuya eres ngalesi khathi seku-late ngcono uzohamba uye endlini yami sofike silale khona then ekuseni sengiyavuka ngiyakuhambisa okay nami ngi-understand-ke ayibo uthando lalo muntu lokhu liyakhula kancane kancane mudala lo muntu lokhu liyakhula kancane ke sihambe siye endlini-ke sihlale-ke masiqala sibukela imovie masiqeda-ke sihamba siyolala mina ngithi siyacela ukulala phansi nkosi yami athi angeke uze ukhona ukulala phansi nanku umbhede ukhona ngithi ngcono-ke mangilala embhedeni wena ulale phansi uthi solala sobapha mina ngithi angeke ngize ngikhona ukulala nawe embhedeni sacela ukulala phansi ngcono noma unginikeza iblanket ngizohamba nge-couch-ini e-dining room athi hayi solala sobayi-2 shuthi lokho angifosta-ke ngigcine sesilala sobawu-2 ngithi okay solala sobayi-2 embhedeni kodwa ngizombatha ingubo yami nawe uzombatha ethi iyi-1 angeke uze ukhona ukumbathe yakho nami ngimbathe yami iyi-1 ingubo ngilale ngazo zona lezi mpahla lezi ebengiyigqokile insudi le phepha isudi ngilale ngalo ngilale mangabe siqeda umuntu ngiyambona ukuthi wasuwenza izinto ezingixakayo manje uyasondela uyangibamba ngithi no ungangibambi right ungangibambi ngizolala okay useyangibuza imibuzo engasile uthi
usaseyitshitshi ngithi yebo ngiyitshitshi. Uthi awukaze nje kufike Imibuzo imicabango. engasila. Uthi ayikaze ifike mhlambe nje imicabango yokuthi usungaba ready mhlambe usungalala nomuntu wesilisa ngathi cha. Wathi hayi okay ngiyakuhlonipha lokho. Ayisilale ke. Ngazo zona lezo impahla ekseni uthi masihambe ekseni ngivuswa uyena. Uthi asambe siyogeza. Ngithi mina nginazo izinto zokugeza ngiphathanga izinto zokugeza. Athi khona ivasilabhu ngizokunikeza ivasilabhu sogeza soba yi2 entsha. Okay. Ngithi hayi mina ngiright ngizohamba ngingagezanga. Vele ke mina nginenkani ukuthi into mangingayifuni angiyifuni. Ngithi hayi ngizohamba ngingagezanga. Athi ngiyacela sacela sihambe siyogeza ngeke uze ukhona ukuhamba ngingageza. Ngithi angiright anginikeze i-toothbrush ngiyivule because beyisaseyintsha ngiyivule i-toothbrush ngihambe ngiyoxubha ngibrush amazinyo. Mangiqeda ngithi sengiright sacela sihambe. Uthi awusadli ngisho nanokudla ngithi cha angidli. Ayi uyabona ake ukuthi vele nginenkani. Angithathe angihambise. Fike endlini ke athi ngisho athi mangabe esefikile endlini angibuza ukuthi ngihambe kanjani ngimtshela ukuthi ngifike kahle endlini. Hayi alright ke yena uyangitshela ukuthi uhambe kahle endleleni bla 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 bla. Hayi alright sho ukuthi yazi sithandane nomuntu omdala sithandane Nithandane efonini noma nilokho niyabonana. Silokhu siyabonana. Uyamtshela umngane njalo uthi bheka mngane sekalunga. Lokhu ngiyamtshela phela yonke into eyenzakalayo ngiyamtshela. Ayisho ukuthi ke ubhuti lo angakaqedi esikoleni ngaleso sikhathi bengenza unyaka wami wesi3. Athi yena usekhathele manje ukuthandana nami ngalendlela ukuthi siyafihlana njalo mangabe sihamba yabo mele sifihle singabona abantu wathi yena njengendoda yomZulu bayaye befune ukuyovela ekhaya before intombazane uyithatha uzohlala nayo. Mina vele ke nami Nkosi yami ngangimthanda angifuni ukuqamba amanga. Ngithi mangifika ekhaya ngitshela umama ngihlale naye phansi ngimtshela ukuthi ngathola umuntu kodwa ngimtshela ukuthi mdala. Yini enze ukuthi ungamtshela umama? Ngangisaba. Abamama bama besties wethu. Asibafihleli lutho. Yini phela wena yini pha wena umfihlele iminyaka? No umama umama akusi best yami ngoba ngithi mangabe ngimtshela into engangivuthula nangempama. Mina ekhaya Nkosi yami abathandi lutho ayikho nje into abayifunayo ukuthi ngiyenze ngoba njengoba ngisho ukuthi ngangikhula ngangivalelekile ngingakhoni ngisho nanokwenzana. So izinto nje kanjalo abayithandi so ngimtshele kumama ngimtshela ukuthi sengimtholile ngithole umuntu esikoleni. Manje usefisa ukuthi beza bazovela la ekhaya hayi ukuthi masishade but ukuthi nje angilobole kuphela then sekuzoqhubeka ngezinye izinto ke. So ukhuluma ngezinto zokuyovela ekhaya seninesikhathi singakanani indawonye? 2 years. Oh okay. So kulo 2 years anikazi nilala? Cha. Okay. Qhubeka nendaba. Mangabe zama ukuthi ufuna ulala nami mina cha ngithi cha. Angoba ngisuke ngingafuni Nkosi yami ngoba angikho ready. Okay. Hayi alright ke naye futhi into eyayenza ukuthi athi uzovela ekhaya ukuthi mangabe lokho ethi ufuna ukulala nami mina angifuni. Oh okay. Angifuni. Hayi alright ke ngimtshela umama ke bekungabo June. Ngimtshela ngoba ngiyakhumbula ukuthi besivalile esikoleni. Ngimtshela umama ukuthi ngathola umuntu manje bayafisa ukubo ukuzovela ekhaya. Manje angazi noma nizoba nenkinga na. Abiza ubaba abiza ugogo. Sihlale phansi sikhulume lento le. Ngiyasho ukuthi ngathola umuntu manje uyafisa ukuthi beze bazovela la ekhaya. Ayi ubaba awale athi awukaqedi ngisho nanesikole usucabanga indaba zamalobolo. Ayi inhliziyo yami vele bebhlungu ngikhale. Inhliziyo yakucishe yami. Ngiguqe phansi ngithi mama ngiyanicela bagcine sebemthanda lo person ne. Yo ngithi ngiyamthanda nezinto akazenzayo ungitshengisa uthando engingalwazi mina ngikaze ngaphiwa imali. Angiphi imali angithengela inwele ezibizayo angenzela yonke into. Hayi bagcine sebevumile ekhaya nakhona kwakunzima. Okay. Bethi sicela sifonele umkhwenyana. Okay. Ngiyikhipha inamba. Sifone and ifone sayibeka phezu kwetafula kukhuluma umndeni mina ngithulile. Bakhuluma yebo. Bamuzwa kahle. Bamuzwa kahle. Okay.
Hayi bayambingelela-ke, owakabani? Hhayi usuyasho ukuthi ngwakaKhumalo, uMntungu, Ambulazi, Umzilikazi kaMashobane. kaMashobane nazo. Yebo. Okay. Hhayi, yabo babone ukuthi indoda yomZulu. Mm. Hhayi bevume-ke. Mm. Esho ukuthi uyasho ukuthi uyafisa ukuzovela ekhaya, akafuni ukuthi azawona indodakazi engavelanga ekhaya. Mm. Yebo. Hhayi alright-ke, ekhaya bagcine sebevumile. Bayakhuluma over i-phone call. Mm. Sebeyasho ukuthi ilanga lizobe linini. Okay. Yebo. Ilanga kwakuzobe kuyi-2 September ngeke ngilikhohlwe. Mm. Ngijabulile. Into engangijabule ngilokhu ngibhalela umngani wami lo waseVarsity ngiyamtshela Ngibheka mngani sekalungu. Yebo. Umngani ngikutshela ukuthi uyena owaze waplan ukuthi mina wathi mngani mina ngifuna ukuhlala yabona laba abambozwayo bese usuyakhomba ukuthi Yes. Yeah. Hayi alright-ke umngani-ke angitshela athi wena mngani mawungafaka iphinifa elinokhala ngathi liba li-brown yabo netshali elifana nakhona ufake neduku. Wazwa uyena owangidownloadela iy'thombe zamaphinifa efonini yakhe. Mina umngani wami kahle kahle mina umngani wami bengidonsa ngekhala ukuthi bengingaboni. Hayi alright-ke umngani wami uyaveza iy'thombe-ke useyangijuzisa ngiyasho ukuthi yabona leli ngiyalithanda. Hayi umngani wami uyena ongiqhashela i-makeup artist, uyena ongiqhashela abantu abazongenza iy'nzipho, uyena ongenzela yonke into. Hayi lishayeke ilanga. Izinto zokwenza yonke leyo nto leyo uyithola ekhaya noma umkhwenyana uyayiletha imali. Oh uyayiletha. Yebo. Okay. Uyayiletha imali yonke into nje ukudla okwakuthengiwe ekhaya kwakuthengwe ngemali yakhe. Yonke into nje kwakuyimali yakhe nje yonke into. Okay. Hayi alright-ke lifika ilanga. Hayi kumnandi siyajabula omama kufike omama bakomakhelwane. Bathi okay ngakithi-ke kunalento leyo ukuthi mangabe umntwana azowembeswa uyabizwa ayalwe ngathi uzoshada ne. Atshelwe afundiswe ukuthi kwenziwa kanjani emzini cause mangabe umuntu eselotsholiwe vele kusuke nje usengasewona wakuloyo muzi usuke sengowasemzini. Hayi sihlale phansi-ke bengitshele ukuthi kwenziwa kanjani bengiyale-ke. Okay vele nganginamahloni kancane. Okay nganginamahloni-ke vele. Hayi kuyaphekwa okay beqeda ukungiyala cause kwakuyisekuseni lapho. Hayi kuyaqhutshekwa kuyaphekwa kumnandi. Oh babethe emzini bazofika ngabo 7 ekuseni cause bona babe ekhaya kubo komfana kula eMaritzburg. Bona basuka la bashona eNewcastle. Umfana ona 40. Umfana. Yes. Ekhaya vela bamazi vela angeke beze bembone. Namanje bakazi. Nyeza lapho. Yiza nazo. Hayi-ke sishayeke beshaya abo 7. Abantu abafiki. Ngiyafona ifoni ayingeni. Ngifone ifoni ingangeni. Ayi nami sengithukile manje ukuthi baphi kanti labantu lapha. Ngo7 usuthukile kodwa. Sengithukile phela futhi noma vele no ngiyazi vele nje. Okay ngabo 8 sengiyabona. Okay ngiyafona. Oh mangiqale ngifona futhi okokuqala aansi athi sesiyeza. Okay. Sisendleleni. Hayi alright. Mina ngiyasho ukuthi ningitshele mangabe seniseNewcastle. Khona ubhuti wami yena bezohamba yobahlangabeza khona ezobabonisa ekhaya ukuthi kukuphi. Kodwa njengoba ukhuluma naye efonini ethi uyeza uzwakala mhlambe esendlini noma uzwakala esemotweni. Uzwakala esemotweni. Uzwakala esemotweni. Uzwakala esemotweni. Okay. Angazi noma mhlawumbe kwakwenziwa ukuthi ngijabulile ukuthi ngimuzwa ngathi usemotweni noma kunjani. Yabo. Okay. Hayi alright ngiyamuzwa nje yena. Hayi uyafona uyasho ukuthi hayi siyeza sisendleleni. Hayi alright 10 bayashaya u10. Hayi ubaba usezuyafika kimi ndodakazi. Yebo baba. Khamba kanjani? Ayikhamba kahle. Uthi hayi umkhwenyana upha sisambona. Ngithi hayi bayeza baba ngiqamba mangake ukuthi hayi bayeza bathe sebeseduze sebezongena eNewcastle. Ngithi hayi alright. Phinde futhi ngiyafona. Ayibo nikuphi kanti ekhaya balindile la omalume o10 sebeshaya badlula. Sebeshayile o10 sekuyoshaya o11. Lutho abantu kufika omakhelwane babhizi bayapheka benza yonke into. Ijaridi lishanyulwe ekseni
kuyaphekwa kubhizi sekubusengishona nethende. Angithi vele mangabe kuzoba amalobolo abakamakoti bambesa abakamkhwenyana. Yeah. So kwaba nje into ekanjalo sekuze kunanethende ukuthi yabo izinto zethu zihambe kahle. Alright-ke. Ngifone futhi lutho abantu. Sihlale inhliziyo yami ingasebuhlungu kanje. UShomi athi Jomi khulileka musu ungakwati ungathukutheli ungawari. Ahamba uShomi ayolanda izinto zethu lezi esiphuzayo. Ama bla bla bla. Yebo. Awalande sihlale phansi. Siphuze. Nginganaki. Nakho sekuyoshaya abo 3. Lutho abantu ngithi ngeke Shomi angisakhoni phela mina manje. Ngifone. Ayisangeni-ke manje ifoni. Ayisangeni indlobo. Kuze kuyoshaya abo 5 lutho abantu ukufika. Sengiyinhlekisa komakhelwane sengiyacabanga ukuthi ngizophuma kanjani phandle. Hayi. Ifoni okay mina ngizeke ngitshela uma ngithi mama sacela utshela umakhelwane ubatshela ukuthi into le isihlekisiwe. Sekuvele kwavela isiphithiphithi nje emgwaqweni ngeke besakhona ukufika namhlanje. Sebezofika kusasa. Hayi umama batshele umakhelwane hayi umakhelwane bethi hayi bayezwa behambe. Inhliziyo yami beyibuhlungu shem noma mama inhliziyo yakhe beyibuhlungu. Ugogo ebekhala inyembezi. Ebekhala inyembezi ugogo. Hayi ebusuku ngabo 8 ngiyafona futhi usemsindweni uyambona ukuthi lo muntu udakiwe ethi yes Thandwa sami ukuphi mina ngithi ngisekhaya angithi benitheni nithi niyafika anisafika ngikwenzakaleni Sithandwa sami ngisemsindweni angikuzwa ngithi phuma emsindweni angikuzwa qede lapho wayidrop icall inhliziyo yami iyasala ibhlungu ngalelo langa ngakusasa kwakhona omakhelwane bayafika umama wahamba wayobatshela omakhelwane ukuthi ngathi kuyaziwa namhlanje uma ngamtshela ukuthi umkhwenyana udakiwe lapha kakhona kusebumnandini angakamtsheli watshela omakhelwane ukuthi sebengafika ke beze futhi bezoprepare for ilanga lanamhlanje so mangamtshela ke mangabe esebuya khona ukuthi into ikanje nakanje ngathi amalobolo ethu angeke zisakhona ukuba khona. Hayibo. Sewubizathu sokuthi angenza kanjeni ngoba nama ngeke ngize ngukutshela ngoba kuze kube namhlanje mina ngagcina lapho ukukhuluma naye ngithi ngiyamfonela ifoni ayingeni ngathi usengiblockile angazi WhatsApp lutho awumboni ungiblockile Hayibo mhlambe ikhona into enayanagetshana ngayo no ayikho asikaze sagetshana ngalutho ungiblockile Nkosi yami lapho mina sengihle the way bengimthanda ngakhona ukuthi ngizama ucabanga ukuthi lo muntu lo ukhiphile imali ukuthi kulungiswe ukuthi uyeze ekhaya yebo manje akasazibonisi futhi yena futhi manje awukazi ubuye uphindele nasendaweni enjwayele ukuhamba kuzona mhlawumbe ubone mhlawumbe ngeke uzucishe uhlangane naye angizange ngize ngisambona nje inhlobo usafisa ukumbona futhi ngiyafisa unemibuzo eminingi nginemibuzo eminingi ekusamele ukuthi why ebewenza lento abeyenza kumina yo asikisi mama so nkulunkulu wami mase kwenzeka ayibone le video lo ngafisa ukuthini nje kuyena mhlambe umbuzo noma into amazwi ongafisa ukwadlulisela kuyena ungathini ngithi mangabe ebona le video sacela angifonele inamba kusase yiyo yona leya la yazi engiyisebenzisayo sacela nje ukuthi angifonele sibuye sihlale phansi sibuze ukuthi ngagejaphi mangabe kunephutha ngizolilungisa mangabe kukhona into engayona ngayo ngiyaxolisa usafisa ukuthi yebo kwaze kwabuhlungu so okwaba njani ke ubudlelwane phakathi kwakho nomama akasafikanga umuntu nje ukwenzakalani ekhaya ke manje ubaba ugogo ubaba shemini bekwatile cause okokuqala ebengafuni ukuthi ngizolotsholwa mina ngitshela ukuthi ngimncane ebengafuni wathi mangabe sevumile jikijiki umkhwenyana usewenza lezi zinto ubaba nje sihlalile nje ngempela singakhulumisana isikhathi kodwa wagcina sewamukelileke waze wakugwinya lokho
washo ukuthi mntanami indaba yakho ngiyayizwa ukuthi njani. So lento le kuphazamisa kanjani kangakanani esikolweni? Sure ingiphazamisile lento le esikoleni because mina bengingasa-attend namaklasi. Bengingasenzi lutho because bese sekwaziwa ukuthi mina ngiyolotsholwa vele bese yabo even nakuma-status bengilokhu ngibabalisela ukuthi sengizolotsholwa yabo futhi the day engangizolotsholwa ngayo ngangenza i-vlog ukuthi ngizoveza kusukela ekuseni kusukela ekuseni kusaqalwa kuze kuyophela ilanga. And ama-vlog-ke nje abalulekile yonto esiyilandelayo-ke leyo kakhulukazi uchaza ukuthi kwenzakalani nani. Kodwa-ke izinto zami azange zize zihambe-ke ngendlela engithanda ngayo. But-ke ephuzwini lokuthi akaze azakuthinte, akaze azalale nawe, ubutshitshi akazange azabuthathe. Lokho-ke kusho ukuthini-ke kuwena ngenhlizweni ukuthi noma bekuthiwa unyamalele at least akaze akuthinte. How do you feel? Hayi lapho-ke shemu ngijabule ukuthi ngoba angazi ukuthi yini into embalekisayo. Angazi ukuthi yini into embalekisayo. Hayi lapho-ke shemu hayi ngiyajabula shemu. So one day uyoba nabantwana nawe. Ufundeni ngokukhula ngokuvalelwa? Ukuvalelwa mina into engiyifundile ngokuvalelwa ukuthi ukuvalelwa kuyinto enhle. Into enhle ukuthi abazali bekuvalele ungaphumi. Yabona ngoba mina impilo engangiyithanda mina ngisekhaya. Namanje ngaba ngisilutho empilweni. Ngaba ngisilutho mina empilweni. Kodwa abazali yabo mangabe uhlele endlini abazali bekuvalela thina sibona ngathi abafuni siza ubumnandi ngathi udlala ngawo ngathi udlala mina futhi benginayo futhi mina bengize ngikwade ngithani nina la ekhaya nje angazi ukuthi ningiphatha kanjani abangani bami bayaphuma bayahamba mina ngisho ipart ela next door mina bengingayi ekhaya. So na abakho uyobavalela abantwana? Angizobavalela. Angifuni bephile le mpilo le mina ebengithanda ukuyiphila ngoba abangani bami mina babengitshela ukuthi mina ngiyabhayiza kodwa manje bakuphi banabantwana abanye abantwana babazi ukuthi ababo bani into kanjalo mina abantu abamshe mangathiwa ngiyabathola ngizobavalela. So usuhilile kuyona yonke lento le isidlulile ayikadluli? Ayikakadluli. But-ke siyabonga kakhulu nje step sokuqala ukuthi ubuye uze la uzoyikhuluma lento wazisa abantu. I hope mhlawumbe khona indlela ezokwenzeka ngayo ukuthi njengoba usugunyulukile kwehle enhlizweni ungasacindezela kakhulu. Siyabonga kakhulu usivakashela kuhlelo lethu. Hayi nami ngifisela inhlanhla-ke akuthole ngoba nakho uyachaza ukuthi inamba yakho awukakayishintshi. Yebo hayi sacela nje ukuthi mangabe eyibona le video sacela ukuthi abuyele kimi inamba nje kusaseyiyona leyo. Ayi wawuyithandile insizwa umashobana omnyama. Hawu Nkosi yami. Awu Jesu. Cela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.